Le nkonzo ibihanjelwe abangani abebesondelene nomthethwa kanye namalungu e-ANC. Obesondelene kakhulu nomthethwa nophinde abe yilungu le-NEC ye-ANC uMalusi Gigaba umchaze njengomuntu obebeka phambili umndeni wakhe. His devotion to friends and family was profound. I was privileged to be his best man and part of his lobola negotiators and see the love he shared with his wife and family. Udokotela uNkosazana Dlamini Zuma uthi umthethwa udlule emhlabeni ngokukhulu ukuzuma kuningi abebesakubhekile kuyena. There is a Catholic prayer that says ngiyazi ukuthi ngiyokufa kodwa ngazi ukuthi ngiyofa nini ngiyofelaphi nokuthi ngiyofa kanjani. And when I heard of Nathi's departure, that prayer came to my mind. Ngoba none of us, including him, ever thought uzofele France nokuthi angafa manje. We're still looking up to him. Ungqongqoshe wezobudlelwane namazwe omhlaba uRonald Lamola uthi iziphathimandla zaseFrance zibambisane kakhulu neNingizimu Afrika kusukela kwatholakala isidumbu sikamthethwa futhi ke abasoli isandla semfene ngokushona kwakhe. There were no any concerns, neither did the French authorities in their investigation and what they have informed everyone of any suspicion. So at this stage there were no concerns and there no suspicion that we are aware of at this stage. Inkonzo yomngcwabo kaMthethwa izobanjwa ngeSonto enkundleni iDondotha KwaZulu-Natal. Uhlonishwe ngomngcwabo kahulumeni wesigaba sesibili.